Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntsukile ingane yangebhuzu umatshitshi iqomane. Bathi umfana empandla semncane udanga bathi dala bethi mdalante cha bamsukela bakithi ingane ihlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamalana lodwelo mshilezi bathi uNtombi zemntasana tshela lithi muhle kwebhutsubhutsu umuhle umatshitshi iqomane. So mfowethu namhlanje ngibhathele indlela zokuthi uncisha kanjani intombazane ifuna ukukuyuza yabo imali. Let's say mhlambe umuntu lo engikhuluma ngayo wesifazane ongakuthandi yabo mangithi ongakuthandi because ngeke azenze lezi zinto umuntu mangabe ekuthanda. Ngifuna ukubeka caca lokho nje right from the start ukuthi umuntu mangabe ekuthanda either uthandana naye noma usanda kuhlangana naye kunezinto nje angeke azazenze ngobani ukhombisa ukuzithanda yena ngokuthi angazenzi lezo zinto nokukhombisa ukukuhlonipha wena as umuntu yabo. So but if umuntu engakuthandi noma engakuhloniphi uzokwenza lezo zinto kuwena lezi engizokhuluma ngazo. So iyiphi indlela wena ongakhombisa noma ongamncisha ngayo imali mhlawumbe mawuthi ufuna imali? Ngizocela nje kuleyo because kunabantu uthola ukuthi baziwa njengo lunch boy emantombazaneni. Intombazane isimsevile mhlawumbe yathi lunch boy lo yabo because iyamyuza bathena ngaboni ngoba intombazane ithatha advantage yokuthi ngoba usangishela okay kulungile ngoba uyangishela nazi izinto engifuna ukusebenzisa kuzona yabo. So izinto lezi kufanele uzigade. So ungathiwa uyinsizwa cabanga uyinsizwa kuthiwa u-lunch boy. Intombazane ikufuna ilunch mangabe ithi ngithengele ilunch wena ngoba ukuthathela kuwena ujabule ufe uphuthuma uyithengele masini yabo. The moment wenza leyo nto inhlonipho kade inayo ngawe iyehla from low percent by 50% yabo. So let's say been 100% wenhlonipho enayo ngawe 50% boom gone because usibonile ukuthi awuyinyoni wenza exactly lento efuna iyenze like uthi ngicela ngithengele lunch lo muntu angakazana naye angaka spend isikhathi ndawonye but usekubonile ukuthi hayi mathisha indeshini uyashaya ngokusheshsha. So irespect lapho iyaphela yabo. And into ekufanele uyazi if umuntu ekubona as a potential boyfriend yakhe ngeke azazenze lezo zinto yabo zokuthi akufuna izinto ezikanje unless engakuthanda efuna ukuyuza like nomuntu wakhe eceleni. Then when uzobona ukuthi okay othi ngimsebenzise like lunch noma airtime noma idatha yabo mhlambe ngiyakhuluma ku Facebook naye uyozwa nje ukuthi hayi ngicela airtime noma ngicela ngithengele idatha yabo. So izinto ekanjalo ke ngifuna uyi-understand ukuthi okay uncisha kanjani lo muntu imali but ngifuna ukukhuluma ngale imali yabo. Sengiyakuvezela ukuthi kunabantu ekuthiwa lunch boy omuthi isithipha semoto nje yabo. Isithipha semoto uyaziwa ukuthi kule moto but mangabe intombazane nje ifuna ukumyuza xa usihambise nabangani bami mhlawumbe bayahamba yophuza hayi nemoto bazi ngeke baze bakhokhe ngeke baze benze lutho indaba kwisithipha semoto yabo. So yonke into efunakalayo mhlambe awukhume phela nomngane wakho asihambise athinte wena ngicela ungihambisele phela abangani bami lapha bafuna ukuthi nawe uyahambisa because imoto yakho kufanele ibe nemigomo nemibandela mangabe uyinsizwa uyihlonipha. Kufanele ukwazi ukuzibona futhi lezi zinto ukuthi okay hayi la ngiyasetshenziswa yabo. So because kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi umjida intombazane uyibukile wayithanda like waba attracted kuyona waba nethemba lokuthi khona into ezobuilda kubona okuwuthanda yabo. Because iqale ube attracted umuntu and then uthando bese liyabuilda bese vele intombazane ithi hayi ngicela ungiphe mhlambe imali ngiphe 200 rand izama ukumtest ukuthi umuntu kanjani. So omunye uyahamba nasisibindi sokuthi because lo muntu ube nethemba lokuthi hayi le ntombazane khona la ngenzeka kube khona la siyakhona naye yabo kwakhe ukuthanda phakathi kwami nayo yabo sithandane. But ngenxa ukuthi isiziveze kanje njengomuntu efuna ukumyuza avela ayitshela kwezela bhoqo ukuthi hayi bengakulindele
lokho okwenzayo. Yabo ukuthi usungifuna imali nje asikakaspendi ngisho isikhathi ndawonye. Ngiyacathi nawe usuke wazibona isigameko esikanjalo. Shothi umjidi useyatshela ukuthi hayi bengakulindeleke lokho ukuthi singathi sisanda kuhlangana nawe noma nje singakaspendi isikhathi ndawonye. Sisanda kuhlangana sikakazani kahle but usunesibindi sokuthi ukwazi ukuthi ungicela izinto ezifana nalezo. Ungifuna imali, mhlawumbe usungifuna idatha noma njalo njalo whatever leyasuke eyifuna. Bese ivele igcine isiphela kanjalo into yakho. Indaba ube nethemba lokubhema ukuthi hayi khona la engifuna sekhona, but ngenxa yokuthi ubonile ukuthi hayi ngizoyuzwa la, then wayivala kanjalo into yakho. I'm sure usuke wazibona nawe isigameko esikanjalo. Ungakaze uzibone kuyenzeka because ube nethemba and ube nethemba lokuthi into yabo khona la izoya khona, but yampoqa intombazane. Okay, ngakolunye uhlangothi uthola ukuthi ingakho kubalulekile ukuthi uzi-understand i-position okuyona ukuthi okay njengoba uya kulo muntu mhlawumbe naye umuntu wakho oseceleni uyazigangela naye, yabo khona abantu abanjalo. But mawukuthi uze ngenhloso ezinhle kuyena but yena usekukhombisa lamasayini, kufanele u-understand position okuyona. So umncisha kanjani-ke intombazane imali? Let's say mhlambe ikufuna u-200 rand. So imali mhlambe leyo encane noma mhlambe ikufuna u-100 rand. So into ekufanele u-understand ukuthi mangithi imali encane is subjective ukuthi mina imali encane kumina ngeke zifane nemali encane kuwena. But ake sithi mhlambe ikufuna imali encane, yabo, and ufuna indlela yokuthi njengoba ngithi kuwena qaphela ukuthi mangabe ekufuna into ethize usuke ufuna ukuyuza. Ngisho wathi ukufuna imali encane ngalo, inhloso ukuthi ungamnikezi leyo mali ngaphandle kokuthi wena uziveze njengomuntu like uthi hayi anginayo imali, yabo lawo magama afanele wasebenzise kuyena. Like uthi anginayo imali noma umuntu ongoqo, yabo, oncisha nayo. Uzama ukuhayida leyo nto leyo, yabo. So makabe kufuna-ke imali encane ngokwakho, so enye into mhlambe indlela ongamphendula ngayo ukuthi umtshele ukuthi nkosazana yazi bengingakujabulela kakhulu ukuthi ngikusize, but into engishaya ukuthi i-app anginayo efonini, yabo, ngino-cash la, yabo. So ukusho lokho uma ukuthi let's say mhlawumbe uhlala kude nginawe, uzomtshela ukuthi yazi bengakujabulela ukusiza but manje i-app anginayo because vele phela bezofuna ukuthi umtransferele imali. Mshathi yazi i-app inkinga anginayo, so but ngino-cash nayo, yabo. So njengoba uveza lela cash ulivezela, ufuna ukubona ukuthi uzoyi-escalate lento athi awuzame phela umuntu oseduze kwakho ayisendele imali, yabo. Leso sibindi sakhe sokuthi ay-escalate to that level ukuthi hayi hamba-ke manje uyohlupha abanye abantu ukuthi hayi abamsendele le mali, yabo. That's why nawe uzobe usubona khona ukuthi hayi khona ungalungile la. So uma ukuthi useduze mtshela ukuthi hayi no, ngingathanda ukusiza inkinga i-app anginayo, because uma uzothi uno-cash ekubene la eduze, well uzofika azomnqonqoza noma uyombona eseqhamuka, yabo, esezofuna cash because useno-cash. So that is the best way yokuthi umuntu umncishe imali. But ngakolunye uhlangothi, ese mhlambe ufuna imali enkulu. Imali enkulu kumina ngeke zifane imali enkulu kuwena, wena owazi. But enye indlela ongasho ngayo ukuthi mawuthi ufuna imali enkulu, umtshela ukuthi yazi kuhle ukuthi uqale uveze ukuthi yazi bengakujabulela ukukusiza. Lo line uyasiza kakhulu. Ngiyathi bengajabulela ukusiza, inkinga i-budget yami ithanda ukuba straight, yabo, ngiyaxolisa kakhulu, uyivale lapho, yabo. Mawukuthi lapho wenzani ufuna imali enkulu, then ungamtshela ngokuthi hayi ngiyakujabulela ukusiza, inkinga i-budget yami istraight kakhulu, yabo. Bese umtshela uyaxolisa. So izona indlela lezo umuntu ongamncisha ngayo imali ngaphandle kokuthi uziveze njengomuntu ukuthi ayu straight, uyanqishana, umgoqo, awuqaqi, yabo. Uyathanda ukumsiza but
i-budget yakho ithanda ukuthi ibe strict kakhulu, but ngelinye ilanga uyokwazi ukuthi umsize. Noma umuntu athi yazi ngishawe i-app lana efonini yazi anginayo, so bengakujabulela ukukusiza kakhulu. Inkinga i-app anginayo but no cash lana. Nice, yabo. So that is the best way umuntu ongakwazi ukuthi ungisho ngayo. Okay, asidluleke lapho. So enye into engifuna ukuqwashisa kuyona, let's say mhlawumbe uhlangabeza lento sekunakho ukade ngangiyibona and kungangijabulisa kakhulu nawe ukuthi uzazi lezi zinto, because into efanele understand kunama rules angakhulunywa noma angakhulunyiwe esicabangayo ukuthi wonke umuntu uyawa-understanda, yabo. But ngokubuka kwezinto uyabona ukuthi hayi abanye abantu abazazi lezi zinto. Let's say mhlambe uyahamba nje uzihambela emgaqweni noma usemotweni noma ukuphi, usuhlangabezana nani mhlambe ne-couple and uyayibona ukuthi intombela umbhemnyinhle, yabo. So uma uhlangabezana ne-couple abantu ababili, well either by-couple noma bayi-one, but if uhlangabezana nabantu ababili assume ukuthi labo bantu bayi-couple, musa ugqolozela intombi yomuntu phambi kwakhe, yabo, ngoba leyo nto ikhombisana futhi awumhloniphi lo muntu ohamba nalo muntu wesifazane. Leyo nto iveza kanjalo ukuthi okay, njengoba ngihamba nomuntu wami and ubhizi uyambuka, futhi angihloniphi mina okanye uyamfuna yena. Nalento ukuthi mangabe niyinsizwa khona abantu abayenzayo ukushimana ngendlela esimanga, uthola ukuthi umthetho usambana nethekeni yakho uyodlula kunina bese kuba khona lo ufuna ukubukwa igang ethi awunjani nkosazana awukwazi uhamba wedwa, yabo. Uyisholani leyo nto leyo? Ikhombisa ukuthi uyishimana ufuna ukubukwa igenge yakho, yabo. Ungabe uyenza leyo nto ayikho right, ikhombisa njengokuthi hayi uyishimana. Ishimana kuphela esenza leyo nto leyo because umhlambalazelani nombhilo uzakhela izitha isidingo singekho, because uzoyisho leyo nto kulungile ngeke azenzele ukuthi because unegenge yakho, but yena uzokubona ukuthi oh wena usho leyo nto and uzokumaka ekumakeni kwakhe ngelinye ilanga uyochaza. And into ebheki isiZulu sithi umenzi uyakhohlwa kodwa umenziwe akakhohlwa, so yena ngeke azayikhohlwa leyo nto, uzoyikhumbula njengoba injalo. Wena uzobe usukhohliwe and wayisho nje casually, yabo, like ngoba wafuna ukubukwa, yabo, but yena ihlalile kuyena because uphoxekile wabona ukuthi uBhemba ungijwayela kabi kodwa ngelinye ilanga uzochaza. So musu ukuzakhela izitha isidingo singekho, musa ukubuka intombi yomuntu ehamba nayo phambi kwakhe ngoba ubona njengomuntu oyifunayo and umhloniphi lo muntu lo. So mangabe ubona abantu bebabili uyabona beqhamuka bheka le futhi nje the best thing ongayenza ngathi uzohlangana nabo kanje ungababingeleli ngisho ukubabingelela, that is the best thing ongayenza unless kwabantu abadala phela obvious ukukhombisa inhlonipho. But mangawonta ngayakho ungababingeleli, phela thatha sengathi nje ubabona ungababuka ayidlule nje iphambane kanjalo kamnandi kanjalo. Noma ke mawuza ukuthi wena inhlonipho iningi kakhulu la kuwena ufuna ukubingelela, kulungile bingelela kodwa ubuke umjida kuphi emehlweni. Ungathi uyabingelela ubuke intombi yakhe, yabo, because yena ubuke wena ngaleso sikhathi. Mawubingelela bingelela ubuke yena emehlweni, ungabuki umuntu ahamba naye. At least yenye into ongayenza ke leyo, yabo. But the best thing ukuthi khombisa inhlonipho ukuthi nje uzibhekelele imphambane indlule kanjalo. Angathi umuntu ehamba nomuntu wakho ubhizi usuyajika naye, yabo, uzama ngathi uyababaza ukuthi hawu mfowethu yazi yayinhle, cha iyabheda leyo nto. Ngithi angikuvezele mhlawumbe uzoyazi nawe makade mhlawumbe umuntu othanda ukubukwa kanjalo ungayenzi because iyabheda, yabo. Mhlawumbe nawe wathandana nomuntu omuhle uyobona ukuthi leyo nto ibheda kanjani, yabo. Kodwa uhamba nomuntu wakho nangumuntu uyanibuka like, yabo, futhi awungihloniphi kahle kahle, yabo.
So abantu banendlela-ke ukufundisa inhlonipho, and mangabe usumdala benza sure ukuthi uyifunda ngaleso sikhathi, and isikhathi esiningi akubi kuhle, yabo. So izinto lezi engifuna uzi-understand because abanye bethu ngiyibona ukuthi Nkosi yami, umdala lo muntu but akazazi lezo zinto. Okay, asidluleke lapho. Kunomfowethu la obeke wangibhalela wathi unenkinga yokuthi mangabe ethola intombazane emchazayo, yabo. Ngizozama ukuyibeka ngendlela yami le-email yakhe because angiyifunde phansi. So but bethe ukhala ngokuthi if ukhona intombazane emchazayo and lento kusukela kudala e-high school sesenyuvesi manje, but still uyabona ukuthi i-pattern loyibene iqhubeka. So mangabe ibona intombazane emchazayo uzothi useyabona intombazane le isishayelwa abanye abantu, yabo. So leyo nto ikuhamba igcine imqeda amandla, egcine into yakhe igcine isiphelele emoyeni kahle kahle, ngenxa yokuthi mangabe umbonile umuntu omchazayo mhlambe athi uyamshayela, but uyothi useyabona lo muntu nangu usashayelwa abanye abantu lapha. Okay, so mfowethu, into engaresponda ngayo kuleyo situation yakho ukuthi one, into efanele uyi-understand ukuthi intombazane ngoba ukuthi isifuna uwena noma ishayela uwena, akusho ukuthi abanye abantu ngeke besayibona. Ayizwa leyo nto. Okokuqala lokho kufanele uku-understand. Okwesibili, uyibona ime nomuntu wesilisa kusho ukuthi lo muntu uyayishela, yabo. Wena into efanele ufocus kuyona isekuthenini ubike udaba lakho kulo muntu. Bika udaba lakho, isitori sakho sibike kuyena. Then ukuthi kwenzakalani awuhlangane nalokho wena, yabo. But mangabe usenza sengathi mhlambe usukuyi-competition yokuthi hayi sengiyambanga nabanye, that's where lathi kufanele khona wenze njani, ungaphushi, uvele uhlehle, yabo. Because uyabona ukuthi mhlambe lento wena ufuna ukuyithola uyitholi, yabo. Vele uhlehleke ubadedele labo bantu, ngoba ungalinge ube ku-situation where la usubanga khona intombazane nabanye abafana, because leyo nto leyo ikubeka engcupheni. Abanye abantu bangakulimaza, ngisho ukulimaza. Ishimane la ngaphandle ziyingozi. Ingakho ngithi isishimane esiyingozi ngempela, because siyakwazi ukusuka kubo sizokushaya, sikushayela ukuthi ushayela intombi yazo. So ungalinge ubeke i-situation la khona intombazane sekufanele ukuthi nikhethise ukuthi hayi ukhetha abanye phakathi kwami naye, yabo. So wena nje ohlezi umuntu umenzela izinto zibe lula ngokuthi hayi thatha yena-ke lapho, yabo. Because mangabe usuku-situation la kufanele akhethe khona, mangabe ungasakhethwa wena, yabo, leyo nto leyo, nanokuthi umuntu ngeke uze umphoqe ukuthi athande wena. Akufanele kuze kufike la khona ukuthi uyakhetha ukuthi okay, angikhethe wena ngiyeke wena, yabo. So leyo nto kufanele iqhamuke kuyena ukuthi hayi naye insizwa uhamba nawo, and abanye abantu kufanele akwazi ukuthi angabavumeli ukuthi befike like nibe kwi-situation la nimbanga khona, because uhamba nobani now. But if engakuvaluishi, engayibona i-value yakho, then awukwazi ukuthi uyibange intombazane, because leyo nto yokudalela inkinga. So I hope uyangizwa mfethu. Ngeke umuntu ngoba nakho manje usuyamshela wena, futhi abanye abantu ngeke besamshela, yabo. Nanokuthi okunye wesibili, mangabe nomuntu wesilisa akusho ukuthi mhlawumbe sebeyamshela, because awazi ukuthi bakhulumani. But wena ozosenza, wena nje qondisa isitori sakho. But if ubona ukuthi awuyithole lento oyifunayo, then hlehlaka, yabo, hlehla. Ngithemba uyangizwa-ke mfowethu. So mangabe unesifiso sokumbhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela kwi-email ethi umqeqeshi-wensizwa@gmail.com uma ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakhe. Shabo mfowethu.